uLehlo Major owayengumdlali wamaZulu FC nomngane omkhulu kaItumeleng Khune useveza umbono wakhe ngekusasa likaNozinto Semkantshubomvu. uKhune, isilomo saseNingizimu Afrika, uhlukane namakhosi ngesikhathi inkontileka yakhe iphele ekupheleni kwesizini edlule ngemuva kokusebenza isikhathi eside kuleli qembu. Yize lezi zinkundla zaseSoweto bezihlelela ukuthi uKhune ashintshele kubeni yinxusa, lo wayedlalela iBafana Bafana uzwakalisa isifiso esikhulu sokuqhubeka nokudlala. Nokho isigameko esihlobene notshwala siphazamisa ubudlelwano phakathi kukaKhune neKaizer Chiefs. Engxoxweni yakamuva nabezindaba, umqondisi wezokumaketha weqembu uJessica Motaung ukuqinisekisile ukuthi seziphelile izinsuku zikaKhune zokudlala kuleli qembu laseNacharena. Phezu kwalokho, uKhune unomuzwa wokuthi unakho okudingekayo ukuze adlale aze abe neminyaka ewu-40 njengabanye onozinto emhlabeni. Nakuba uItumeleng Khune neminyaka engu-37 engumdlali okhuthele, ubonakala ezilungiselela impilo ngemuva kwebhola. Ikhasi lakhe le-Instagram linezithombe zakhe endaweni zokwakha egqoke igiya lokuphepha. Ngaphezu kwalokho, useqale isahluko esisha njengomnikazi nenxusa lenkampani yokubheja yaseNingizimu Afrika iTopBet, ebonisa ukushintshela kwakhe njengomdlali webhola eyakwezamabhizinisi. uKhune ubuye ahlinzeke ngokuhlaziywa kwebhola ku-SABC Sport. uMajor, okumanje akadlali ngemuva kokuthi inkontileka yakhe namaZulu iphele ngo-2023, uyaziqonda izingqinamba abhekene nazo uKhune. uMajor uyazwelana nesimo sikaItumeleng Khune njengoba naye uke waba sesimweni esifanayo. Uyaqonda ukuthi ibhola liyingxenye ebalulekile yempilo yomuntu, okwenza kube nzima ukuliyeka. Ukholwa ukuthi uma uKhune ebona sengathi usengadlala, kumele aqhubeke nokudlala. Wenze izibonelo zonozinto asebedlale kahle baze bafika eminyakeni engu-40, ukugcizelela ukuthi isinqumo sokuyeka noma ukuqhubeka nokudlala kufanele sigcine silele kumdlali. Ufisele uKhune konke okuhle emzameni yakhe ezayo futhi umthatha njengobhuti nomuntu olungile.